Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale Ushaqekile umphakathi kanye nomndeni wesalukazi esibulawe maqede isidumbu saso sakhiyelwa endlini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijournal elikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usale Ushaqekile umndeni wesalukazi esibulawe maqede sakhiyelwa endlini. Kubuye ukuthi isidumbu saso sitholwe phekwe echibi legazi sinamanxeba okugwazwa kanye nokugenqwa emzimbeni. Step mo eUnderberg ngaphansi komasipala inkosazana Dlamini Zuma ngesonto. Umndeni kaMufu Mavis Leketse Molefu beneminyaka engu-62 uthi usadidekile ngokholele ekubulaweni kwakhe ngehlungu njengoba kungekho okuthe kwathathwa abantu abenze lo mkhuba. Umshana wakhe uKiki Molefu uthe umalumakazi wakhe behlala yedwa ngenxa yokuthi amanye amalungu omndeni besezindaweni ezahlukahlukene ngenxa yamato. Uthe ababulali abazange bethathe lutho ngaphandle kwemali yempesheni nje kuphela maqede bamkhiyela endlini. Isigameko esifana nalesi kube ukuthi besike senzeka phambilini ku-Ward 80 ngaphansi kwawo lo masipala bathi bashaqeke kakhulu uma sebebona kwenzeka lesigameko ewadini yabo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uNhlanhla Khoza ukugxeke kakhulu ukubulawa kwesaguga ngehluku esingaka. Kuthe ukubulawa kwabantu besifazane sekufinyelele kwelinye izinga lokuba bebulawe kuhle kwezilwane. Uthi kumele sonke sisukume silwe nalobugebengu. Ziningi izigebengu ezingasana nembeze ezibulala nje izaguga emphakathini wethu. Kubuhlungu kakhulu ukuthi emndenini kuhambe izaguga ngehluku esingaka. Lo mnyango uqinisekisile ukuthi uzothuma ithimba labasebenzi ukuba beyolekelela lo mndeni. Amaphoyisa ebengakaphawuli ngalesigameko. Bafethu ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.